Wafethu ake nitshele mina le ndoda ehlezi izenza umuntu ohlakaniphile kuma political views ala eSouth Africa ebizwa ngokuthiwa uRutendo. Ngokuzalwa le ndoda yaseZimbabwe. iZimbabwe kumanje bahlongoza ukuthi ngomhla ka31 July bazoba ne march bafuna ukuholda ugovernment accountable waseZimbabwe. Lo mfowethu kuthiwa uRutendo hlezi enembono nobuhlakani ngezwe laseSouth Africa. Uthule uthini manje? Buphi lobuhlakani obungaka? Because the last time ngibuka enye yama interviews akhe lo mjidi kuthiwa uRutendo wayekhuluma ukuthi eZimbabwe kunama great opportunities, kunama business opportunities, i-economy yaseZimbabwe iyakhula, kwasho kwacima kanjani. Njengamanje ke weRutendo, njengoba uhlezi ubiza upresident bethu ngamagama, ubiza abantu abaprominent bakulelizwe ngamagama athile athandwa uwena, ubeka imbono nama perception yakho ngama political ideologies ekumele asebenzele ama messes ale country. Ukuthi wena uyona ne part and parcel yabantu bethu bakulelizwe. Ukuthi uhlala la uzale izingane la unezingane zama South Africans, lokho akusho ukuthi usuyi South African, uMzimbabwe wena. Uyigwala elibaleke ekhaya kubo. Ufana nalama Nigerians aqhashazwa isidumbu lesekuthiwa uTinubu lapha. Athule ngathi afile le eNigeria. Kodwa mayifika la eSouth Africa akwazi ukugoloza, akwazi ukusitshela ukuthi anamalungelo. Nawe Rutendo ufana nabo. Ngeke kufihlele thina awuna ama balls wena. Awuna ama balls wena. Ubhizi uzoba yinje khonkotha kamakhelwane ekhaya kini magqekezwa uyathula ucashe kamakhelwane. But lento yasifethu sibagada abantu abanjengo Rutendo abazenza ngathi bayinto ehlakaniphile la. Beqhamukela ngesilungu esiphezulu la bezenza izinto ezifundile la. Nali izwe lakho. Izwe lakho liyangqonqa as we speak liyasha. There's a possibility ukuthi labantu abavela online bekhuluma ngokuthi akuprotestwe bazoboshwa. Ngibonile umunye umjita futhi angazi noma amajita uthuna umunye oyedwa ino prominent la ku TikTok organize march uboshiwe lapha eZimbabwe. Awukhulumi ngani Rutendo? Unomlomo manzi la kungamela ube nomlomo manzi khona. Yabo wena kanye nabo bonke labo zenabo ngalendlela ozenabo ngayo la. Mele understand ukuthi akulona izwe leli. Niqubile la. Akumele kube yini nemlomo emide la. Nisitshela ukuthi ezweni lethu kumele kuphilwe kanjani. Nali umnangangwa indoda ena 83 years. Inibambe ngama balls ngale ezweni leni. Nibalekile nibhacela. Emva lapho nizozenza clever. Nihamba ama podcast la nizokhuluma izilungu ephezulu ngicabanga ukuthi asinizwe. Ayikho into esidinga ukutolikela yona, sizwa yonke into enikhulumayo weRutendo. Sikhulumela umsangano la. Phuma niphele endabeni zaseSouth Africa, focusane emazweni enu, nilungise izizwe zenu, nilungise amadolobha enu. Sikwazi nathi ukuthi sisuke la sivakashe emazweni enu. Hawu. Njengoba nibona amaPutukezi lapha eMozambique koshayishaye esagcine yonke into isase on point bekwazi sikwazi ukusuka la sivakashe sekhona. Noma sebesidakelwa abantu bangale benza ngazathi sizele ukuzobhaca njengani ngale. Thina masisuka la eSouth Africa siyovakasha noma ngakuliphi izwe. Sisuke singayele ukuyobhaca noma ukuhlala khona. Sizenza ama citizen akhona singekhona. Sisuke siyiswe into ethile futhi size ngokomthetho. Abase South Africa bathole emazweni amanye illegally. Abantu abasuke bezoganga lapha, abantu abasuke be connected nokuganga. Akusiba ama South Africans ukuthi asuke esuswa izimo zala eSouth Africa. Cha. So nani ake nilungisa amakhayeni madoda, ngenilungisa izizwe zenu Rutendo kanye nabanye obhululu abafana nawe. Abahlakaniphela indaba zakamakhelwane kodwa ezasemakubo. Tsi umlomo awubonakala indawo nobuhlakani bakho. Ngithi nifunde kakhulu Rutendo. Ake nifunde lo mnaka ngwaka amadodana o83 years anixakile lapha. Niyeke thina la. Even if to President Ramaphosa unama shortcomings zakhe. Lokho okubhekene nathi la eSouth Africa. uPresident wethu lo akusu president ukuthi nina maZimbabweans nigijima enizophuma la online nizomdelela nimkhulumisa nomi kanjani. Ubaba wethu la eSouth Africa. Hayi wena. Owena unixakile lapha. Akafuni nokunirepatriate, akafuna nokuthi uyantshela ukuthi akanawo nama plans enu njengoba nibuye.
Akekho nezinto ngathi ufisa ukunimplicatela zona. But lani busy nizoloku nibanga umsindo. Izingane ziyaphumela obala la zi active Rutendo. Zifuna abantu abanjengawe kanye nobhululi bakho labenibhacwe nabo la. Nizenza izinto ezihlakaniphile la. Hlezi ngisho mina ukufunda academically nokuthi unemali leyo nto ayisho ukuthi uhlakaniphile. Akusho ukuthi uhlakaniphile. Nabantu abaningi ngaba abahluphekayo mfethu abahlakaniphe ukudlula. Unina nifika la nizokhuluma izilungu Rutendo. Ndoda engenamasende. Ukuhluleka ukuface indoda ena 83 years ezweni lakho bese uzoba nomlomo kamakhelwane. Aphinde uvele kulama podcast la eSouth Africa. And nani bafowethu oPenwell nobani laba bamkhonzile lo Rutendo abampraise abamenza ngaze athi umuntu ohlakaniphe ngaleyo ndlela. Cela nisiyeke ngalama kwerekwere ahluleka kumela amazwi abo bafethu bese bezoba ngumsindo la ekhaya bezenza izinto ezihlakaniphile la ekhaya. Wathula yena lo Rutendo wathula wangathi ubulewe kuphuma le documentary yeGold Rush Mafia. Angikaze ngimuzwe ekhuluma ngayo. Sayibuka ke thina sayibuka yonke lama episode awu4 ayiphumile lawa ya. Awu4 noma u5 sawabuka wonke. Yabo singakutshela yonke into kusuka nokuhlala ukuthi iGold Rush Mafia kwenzakalani kuyona. Bona Rutendo lapho ungathola ba benefita from lapho. So nje Rutendo kanye nayo yonke igenge le oshomana nayo nizohlakaniphela la eSouth Africa anisiyeke. Naki indaba zasemakini niphume nje emzini yabantu. Good evening, Zimbabweans. Today, I am speaking to Zimbabweans only Zimbabweans. I'm very disappointed in you. I am very disappointed in you. I understand what is happening in South Africa. What is happening in South Africa is South Africans expressing what they feel about other African nationals. But today I want to speak to Zimbabweans. Zimbabweans, you are a disappointment, a very big disappointment, because when I watch a lot of videos and the comments that come after the videos, Zimbabweans, you are not united. You are absolutely not in capital letters, united. In Zimbabwe, right inside Zimbabwe, there are black Africans in Zimbabwe that are still fighting against Shonas, black Shonas inside Zimbabwe. There are black Africans that are fighting against the black Ndebeles inside Zimbabwe. And yet, all of you, when you are in South Africa, you are saying South Africans must love you because they are black. You can't love each other in your own country, and you expect foreigners, South Africans, we expect the Zulus to love you when you and the Shona people in one country can't love each other. What kind of nonsense is this? Ndebelers and the Shonas fighting each other, both being Zimbabweans inside the Zimbabwean borders. The other one thinks is better than the other one. Busy fighting each other. For what? And then you expect Zulus in South Africa to love you because you are black, when you can't love a Shona who is black. You can't love a Ndebele who is black. What kind of nonsense is this? Who will love you when you don't love yourself?
Grow up, man. Salbonani Mahlabezulu okhulumayo nguPrezia Ngulube ongumkhokheli we-Freedom Alliance. Namhlanje sifuna ukuthi sizwakalise ukungajabuli kwethu ngalokho okwenziwa nguhulumende waseZimbabwe, uhulumende oncindezela amazwi abantu ukuthi bangakhulumi ngalokho okubahluphayo. Sesibonile ama-government officials amaningi ekhipha umbiko ukuthi mhla ka-31 July kuza kube kule presence yamapholisa emigwaqweni ezokhangela ukuthi ngobani abazabe betshengisela bebonisa ukungajabuli kwabo ngo-Cape 3. Bantu bakithi lokhu kusibonisa ukuthi uhulumende waseZimbabwe ngokufaka ukwesaba ebantwini unguhulumende woncindezelo. Okunye bantu bakithi ngifuna ukukudlulisa ukuthi sima lo Bheki Impilo Mbetsi obotshiweyo ebotshelwa ukuthi ubekhuluma ngokuthi abantu ababuye babuthane mhla ka-31 babonise ukungajabuli kwabo ngo-Cape 3. Lokhu bantu bakithi kuyasibonisa ukuthi uhulumende usebenzisa ukwesaba ukuthi abantu bangaphakami, ngoba mayedobha abantu abayibo abakhulumela umphakathi, abakhulumela inengi, ebabopha ubonisa khona ukuthi akafuni umuntu ozophakamisa ikhanda aphikisane lalokhu akufayileyo. Sesikhangela yena uCape 3 bantu bakithi siyakunanzelela ukuthi uCape 3 akazange wajatshulelwa ngabantu bonke. uCape 3 waba nje lobuqilo benzakalayo kuma hearings, abantu babengalalelwa ama hearings akhona apho nguba lapha lalapha waphelela emoyeni. So bantu bakithi kuyini ukuthi sifuna ukuqhubeka yini sincindezelwe nguhulumende lo waseZimbabwe, uhulumende weZANU-PF ongafuniyo ukuba nguhulumende wentando yabantu, kodwa onamhlanje oseconsolidate ipower ukuthi abe nguhulumende wabalutshwane. Kukithi bantu bakithi ukuthi sithini ngakho khona lokhu. Ngiyalinxusa abantu bakithi ngithi asiphakamenini sitsho ngazulinye ukuthi sifuna ukuthi uCape 3 low angaphumeleli. Usayinwe nje yimistake yokuthi ngoba uhulumende umpresident waseZimbabwe ufuna ukuzifaka emandleni for isikhathi eside. Uhulumende woncindezelo uhulumende esisingasamfuniyo. Ngiyabonga abantu bakithi, niyazi ukuthi lizayilalela le video ngezindawo asameni kusondelana nabantu bakithi, sibonisaneni bantu bakithi ukuthi singenze kanjani bantu bakithi, ngoba siqhelelene. Uhulumende lo wenze sure ukuthi namhlanje sidabukene, omunye ukholelwa kulokhu, omunye ukholelwa kulokhu, kodwa mina ngiyakholelwa ukuthi ekubambaneni, ekubuyisaneni, sikhuluma ngolutho olusihluphayo, sizaphuma le solution. Ngiyabonga. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thought below. Tell us what do you think after watching this video, and don't forget to like, share and subscribe. Kulongele, bye. See you on the next one.